uzobaniki awufunde u28 kaMateyu uqala ku16. Matthew 28 verse 16. Yeah. Isiyalezo sokugcina sika Jesu. Kepha abafundi abayishumi nanye baye eGalile kuleyo ndawo uJesu ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye. Kepha abanye bangabazi. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Awuphinde habaneze ini? Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathize egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani insuku zonke kuze kube sekupheleni kwethu. Awuphinde nibenze njalo abazali. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Amen. Babizwe lakho liphelile. Ngibusise ekseni egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Angeniselena ibandla lishawe ngaleli vesi leli. Elelapha ku verse 20 kule ndawo esiyifundayo. Jesus. Lisindisiwe lamthanda uJesu. La ithola ikhundla enkonzweni. La wenza umyalelo wenkonzo. Lenza konke siyabonga kuhle. Kodwa kwase kusala ukuthi nibafundise. Lo bafundise uhambo noma ungamathayi yomzalwane. Antra ibona imoto ungayikhanda yonke kufanele uyifake injini ngeke yenze ukuthi injini amathayi. Bakhona bangcwele. Ufaka kube khona ithayi elizoxhumana nenjini. Uzimoto igijima. Uma lo number 20 engekho kumzalwane akhambeki. Nikhona esontweni. Akunjani? Ungaba yikho konke udume bathi uyashisa. Ushise enkonzweni ukuzwakala. Kodwa ukuhamba kuhambeki. Angiphindi kuyezwakala. Ukuze kushabaye bethe uyashisa lo mzalwane enkonzweni. Hamba phela kuhambeki. Yini isizathu? Lamavili kawalungisiwe. Umzalwane uhamba ngemfundiso ebandleni. Uzukwazi ukumelana nazo zonke izimo ebhekane nobani? Hamba ngemfundiso. Bakhona abazalwane. Hamba ngani? Ngemfundiso. Awudlulisa amehlo akho lapha. Ucheck uMark 4 verse 34. No 35. Kodwa ngaphandle komfanekiso kakhulumanga kubo. Kepha sebebodwa wabachasisela abafundi bakhe konke. Sebenjani? Sebebodwa. Kwathi sasekuwini wakhuluma ngemfanekiso. Kodwa uma sebebodwa wakhipha yonke incazelo kufanele ikhishwe ebandleni. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Ngeke uthathe incazelo lapho uyichaza lapha etitle. Ushiya abazalwane la. Udinga ukuthi bonke abazalwane abangaphakathi bayithole yonke incazelo. Ukuthi ukhuluma ngemfanekiso nje obakwenze njani. Bakhona abazalwane. 35. Ngalolo suku sehlwile. Wathi kuba siwele siye ngaphesheya. Yeah. Base bemukisa isicuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini.
Kwakukhona neminye imikhumbi hambisana naye. Kwakhona neminye Imikhumbi. ngifuna uyibambe le ndaba ukuthi uthe sebebodwa wabanikeza incazelo. Uma sesihamba lana emkhumbi sizothola umkhumbi wabantu abanencazelo. Aningizwa kahle. Inkinga ziyokwehlela imkhumbi wabantu abanani. Ngikhuluma ngedwa la. Akakwazi ukuthi uSimakade atshele imkhumbi engenancazelo iwaste leyo. Funeka kube khona imkhumbi yonke ibe khona kodwa lo onikezwe abantu abanencazelo azi kahle ukuthi izinto mayifika bazophepha kanjani. Yebo phela. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Ungabe umzalwane nje ozosukela uswenke uze enkozweni. Hayibo. Ubuyele emvincazelo ungenayo. Nkosi yami. Uyofana nezwe. Ufana nomuntu ovela wavuka ekseni wageza waxubha walungisa ikhanda wahamba waya kwaMabaso. Nkosi yami. Wafika kwaMabaso wathenga ugologo nobhiyo wahlanganisa konke wafaka eswini. Wahlala. Uyombona ukuthi akwenze njani ndoda. Athi umbona. Cha ngibona ngendlela ohleli ngayo. Akanancazela zokunika. Kodwa umntwana kaNkulunkulu onenjula yokuhamba ekukholweni unencazelo emile. Hallelujah. Unencazelo engenakuhle. Hallelujah. Unencazelo engasebenzi. Unencazelo abantwana bakhe befundile be-10 kungekho umsebenzi abawutholayo. Bebuye bonke bomndeni nikhona. Bathi uyabona yini kufanele kulungiswe la khona kushoda khona. Unani lo muntu uchazelekile ukuthi ukufunda kwabo nokubathola kwabo labantwana akuyanga ngokuhlakanipha kwabo. Umnikazi wabo engathi mangibathola ngathi nampo phela wathi angikhulisele bona. Unencazelo umuntu. Nawe nje uhleli lapha nikhona esontweni. Nikhona abangcwele. Kunezinto ezisixake lapha emakhaya niyangizwa. Asixakwanga uSathane. Sixakwe into ephuma eziswini zethu. Lo ngabantwana okufuna ukudla njalo. Kodwa sinayo incazelo yakho. Ngeke uthathe lento oyiphonse emgqonyeni. Yakha ngithi wena ufanele uyisort out. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Ayibuze ingane yakho kwamakhelwane. Angiphinde. Baba France ubiza umfana wakho. Hey matatozane ngizokuza. Hayi ingane yami ingixakile ingane yakho. Usho noma ngabe kuthi uyitshontshe imoto yenzana ngiyibuza umakhelwane. Izosothwa yimi la. Njalo. Uyezwakala? Yes. Noma ngabe isixake umphakathi yosothwa ubani. NoJesu ke njengoba wathi sehlangene nabo bonke wabayeka basukuma bahamba. Wasala nabakhe. Wabanikeza incazelo. Amphini yangizwa. Abakho banika ini? Ngathi abantu abazi ukuthi uzohamba nabo indlela yonke. Nikhona abangcwele. Abakabantu abantu uyohamba nabo indlela akenze ukufuna omunye ezomkhulisela izingane zakhe. Njengawe nje angithi ezakhe akuthi uyikhulisela wena. Ulindele imfundiso omunye enganeni zikabani. Yami. Njani? Noma ungathula uzwile kahle. Yes. Funda. Ngalolo suku sekushwile wathi kuba siwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isifuku bahamba naye. Yeah. Njengalokho ebese emkhunjini. Osiyami. Kwakukhona neminye imikhumbi hambisana naye. Nayi indaba engize kuyo. Ukhona neminye ini? Uhanjiswana?
Uhamba wedwa mama uya lapha eMondlo. Abantu bayahanjiswana. Niyabuzana izibongo. Ubuqhaqhaqha kuyiwe eMondlo qwa. Niyaphi siye eMondlo? Qwa. Umbosile isibongo hayi ngosiye eMondlo. Kunjalo nasekholweni. Sonke siye endaweni enjani? Kodwa incazelo kayifani. Nilalele bazalwane. Incazelo enjani? Nemali eniphethe kayifani. Negroseni oyithenga kayifani. Funda. Base kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Yebo. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi wazo waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Yebo. Bamvusa bathi kuye mfundisi. Awunaki nakuba siphupha na. Wayesevuka Ya. wakhuza umoya. Lalela kahle. Mayivuka wenzani? Ngifuna sikhulume kahle le. Ukhona izinto okufanele sihambe nazo kahle la sizicacele kahle. Akavukanga wakhuza umoya kweminye imikhulu. Ukhuza umoya kulona njani? Nabantu abanenca. Balalela bazalwane. Mayivuka kavukela ngeminye imikhulu. Uvukelelo wabantu abanencazelo. Balele nje bayazi ukuthi banobani. Lele eminye imikhumbi yahamba. Ayinamsebenzi ukuthi noba nomoya unandaba nayo. Unendaba nalo okhona khona incazelo. Basebona bazalwane. Uze kube namhlanje kunemimoya. Ayigcinanga lapha izolo kunani namhlanje. Kodwa kuze kube namhlanje lemimoya ayinandaba na wonke umuntu. Ifike igcile kwakho. Ngisho kwakho ifike yenze njani? Ngoba iyazi ukuthi khona la inibhekene nayo khona. My God. Babona bazalwane. Uma imfundisi ngekho. Baba. Kubantu abanencazelo. Uzothiwa kuyafana. Kanti wena ufane nabanye. Ayithi moya ivukume. Ubiza igama lika. Bathi wenza ngani? Isizathu ninencazelo. Baba siyabonga. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ngeke ubiza igama lika Jesu abanye baphethe intelezi ungenazo incazelo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nikona? Hallelujah. Nikona bangcwele. Ngithi ngeke ubiza igama ungenayo incazelo igama lika Jesu. Abanye baphethe indengezi. Bayancimba bayakhwifa ngithi wena uthembeni. Uthembeni. Uchazelwe ngani? Awubuza ukuthi kodwa uyabona ukuthi uyasilimaza ukuthi cha ngilimazi umuntu. Ngichazelwe ngani? Uwayibona ingane esecrash. Khuluma nani bhekeni. Uma ufuna ukubona lencazelo engikhuluma ngayo, hambe uyobuka ingane zasecrash idlala. Ngizweni kahle. Angithethi namhla ngiyakhuluma. Buka ini? Zenze njani? Zithi mayidlala kuvukele yancazelo yasekhaya. Ecrash. Ngizweni makhola kuphi khona? Awuyifuni ukuthi izalwa. Uyavela ukuthi la izalwa khona impilo injani. Bayezwa abazalwane. Nawe akuveleke endleleni. Ukuthi umuntu wencazelo kaJesu ukhuliswe ngani? Udle ini? Izimo sezikhona uphila kanjani? Uphepha ngaliphi? Bakhona abazalwane. Balalela abazalwane. Singadideki uma makholwe emaningi.
Angikhulume manje. Amakholwa kawande. Achithwe groundini elilodwa. Okay. Awusuka. Angizweni kahle. Musubalekela abanye mabethi bayakholwa. Bayeka ngithi nikholwa nonke. Yena nomgqoqelo wodwa. Alright. Uzawukhanga baba siyabonga. Bakhona bazalwane. Yini ukuhlatshwa yini? Angithi ikholwa nale. Nalele lapho phesheya yini? Uyazi kumnandi kanjani ukuba ikholo elingenamahloni. Bazamise khona. Athi omunye uthi usashaya kahle athi uyazi ngikhohlwe ukuthi ngikhiphe izathulo. Ungakuhluphi. Uyabona uzubona ukuthi uhamba phi? Hambanini baningi. Abanye bafuna inyawo. Uthi mina inyawo zami zicathulo. Ngithola uJesu ohlala ngaphakathi. Athi omunye ngithandaza ngabetha ingubo. Uthi ishethi ngilembethe. Nikhona abazalwane. Asenzeni abantu. Inkolo yethu ayihambi ibonwa ngabantu ibhaliwe ukuthi hey mina ngifuna inkolo ibonakala uhamba. Ukuthi uhamba nje uphetheni. Ukuthi uhamba nje ukholwa yini. Yini le kwenza ube insika yensika. Basekhona abazalwane. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Madonna. Asilabazi manje. Yes. Uma kuthiwa siyakholwa. Uyabona nje ngiyithanda le ndawana. Makufihla isikhulu esithile. Yep. Nawe bakufaka kuyiprogram. Yep. Akhambe komunye nesiqubulo amandla. Bese kufaka phakathi. Uthi uJesu muhle. Yebo. Wasenzela umusa. Akangafihla lutho. Uthi singowesikhashana nje. Ukhona lapha siya asoli umuntu makuthi. Uyabona lapha khona imfihlakalo ekhona. Asisoli lutho masibhekene nesimo. Sibheka yena owasitshela kungakenzeki. Alela ifune amen. Bakhona abazalwane. Uyakwazi khona isididekile ukuthi manje kuzokwenza njani mase kunje. Sikhola siqonda kahle. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Alisho phela iBhayibheli ukuthi uma sikhola licazele kahle ukuthi uma mehle inhliziyo seyikhanyisiwe. Fonda wena. Hallelujah. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Yeah. Amanzi aphonseka phakathi emkhunjini. Yes. Umkhumbi waqala ukugcwala. Oh. Kepha yena wayengasemva emkhunjini elele esicamelweni. Nkosi yami. Yebo. Bamvusa. Yebo. Bathi kuye mfundisi. Awunaki nakuba sibhubha na. Hawu. Mfundisi awunjani? Awunaki. Awubheke mina. Yep. Kodwa yazi ukuthi kumnandi ukholwa uJesu. Yeah. Phakathi kwenyakanyaka. Phakathi kwenyakanyaka. Unethemba lokuthi khona ufaka umenze njani. Ngimnyakazise. Nkosi. Hayi Nathanizo. Siyabuzwa. Phakathi kosizi. Akuthi uyazi ukuthi kusebusuku la. Yes. Amanzi agcwele isikhumbi kwakhe. Unethemba lokuthi khona ufaka umenze njani. Ngimnyakazisa. Baba siyabonga. Ake ngibukeke nje ukuthi nakuthemba intambo ehlaza. Ayagcwala amanzi. Uzoyivusa. Angeke ubana yeba Akuthi manzi. sokhalo. Uba manzi. Imanzi manje. No baba. Bakhona abazalwane. Mawuphuma lapho ucela kanye naye. Futhi ungakhohlwa ukuthi umusha ukudla, ushaka usedla wena, uzoyikhipha intambo ehlaza. Yeah. Uphethe into engena appetite yelwane. Baba. Hey, ushaka intambo ehlaza. Hayibo. Isambatho ngekasile. Ufuna inyama ewuwe. Nkosi yami. Bakhona abazalwane. Hamba noJesu uwe. Indlela yodwa.
ukuthi munenkinga umnyakazisi. Hallelujah. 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 Jesus. Bakhona abazalwane. Funda. Thank you, Jesus. Thank you. Mfundisi, awunaki napasibhubha na. Yebo. Wayesevuka. Wakhuza umoya. Uma evuka ukhuzisile. Lo mkhonza akavuka nakewe. Uvuka khuze ini. Yogcina ngayi. Wayezwa kodwa abazalwane. Ngisho lo hamba uyabona ukuthi ubhekene naye. Uma ngakhuza wena usathukile ungacisha uyibulala. Ubona vuka khuza isimo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Funda. Baba siyabonga. Wathi kulo ulwandle. Thula uthi du. Yebo. Wanqamuka umoya. Yes. Waba khona ukuthula okukhulu. Yes. Wanqamuka yini? Umoya. Wase bakhona yini? Okukhulu. Funda. Wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na Yini kube njani? Nasaba sengathani chazelwa. hawu Uhlobo lokuthi ungasabi ngathi awuchazela. awufuna sona Wena uchazela ukuthi uyovukana endlini. Singakhulumela phansi la. Napa abanye badlule bafaka ezimhlophe. Sikhulumele phansi. Uchazelwa ngithi mawufika izimo emzini wakho angithi uchazela ukuthi ubiza igama likabani. Mawufika isimo obhekana angithi unayo incazelo. Awumemezi. Awuhambi uyohlola. Uthi khona umkhuba la. Akho umkhuba kumzalwane. Izinto ezifika kuwe uchazelwe ngazo. Baba siyabonga. Balalela abazalwane. Noma ukhona umuntu oqoqothe endlini ulele. Uchazela ukuthi imoya izoqoqotha. Futhi wena ufanele uvuke ubize igama lika Jesu. Angeke uvuke lapho eshonele phansi ethwatha uthi uyobheka. Angithi lento yenzekela iDavidon. Woyibheke ethwathwa yini inkinga khona? Bazalwane ngadlali. Nozani ngenze inkulumo. Khuluma moya ngcwele. Likhona. Yes. Umuntu onencazelo umnandi. Yes. Ngisho umuntu onani Unengazelo. akakhathazeki. Ukhathazwa yintoni? Funda. wathi kuba yini ukuba nesabe kangaka na One. yini ukuba ningabi nakukholwa na Yebo. besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lo ungubani Oh. lokhu nomoya nolwandle yamlalela Nomoya nani? Kumenze njani? Siyabona ukuthi uhamba nobani endleleni. Kunezinto ezilalela wena. Udadewenu noma ubhuti wakho zingamlaleli. uJesu lophila empilweni kabani. Uthi nolwandle nomoya kumenze njani? Siyabona ukuthi inzondo iqhamuka ngaphi. Ukuthi ezintweni ezinehlela ekhaya. Abanye bathatha impondo bashonele. Wena uyama. Bakufika kuwe ukulalela. Bazalwane simele ukuyiqenya ngalo Jesu. Olalelwa yikho konke. Lo Jesu ulalelwa yisifo segazini. Bakhona bazalwane. Kanti lona ungubani? Ngoba nomoya uyamlalela nolwandle lunjani. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nisekhona. Yes. Washo umfoka Dlamini osoyangela waseSwazini. Yebo baba. Wathi izifo ziyamlalela. Yebo.
Siyamthobela. Yes. Siyamlalela uJesu lo. Siyamlalela, siyamlalela. Siyamthobela. Siyamlalela uJesu lo. Amen. Yebazalwane kube awunje. Ube ngasilo Jesu. Ube nalengane yami neyakedaba kanje. Yebo. Ayisekho. Yebo. Kodwa ngenxa ukuthi kunezinto ezilalela Esilalela mina. isiphila. Baba siyabonga. Yesokala. Thank you Jesus. Ufuna uyizwe le. Ngikuzwa kahle. Esingane esiyizalayo. Yes. Ezemithango njengoba namaphilisi aseNigeria. Sifika ngo-1 Kufanele kade yafanele. Kodwa ngenxa ukuthi uhamba nololalelwa izimo. Ube sesaba nendunduma zamathini. Kodwa ngenxa ukuthi sihamba nololalelwa izimo. Uyaphuza kudako kwenze konke kuye uphile. Amen esontweni. Hallelujah. Wafika ngeintatha. Hey. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona mawukhonza uJesu. Yes. Oh my God. Uhamba wedwa ungayisoli. Ngingayisoli. Baba Lento siyabonga. yiyo Jesus. abanye abazi bangayithola kanjani. Nkosi yami yebo. Babona uphila. Kanti lo Jesu okhuluma naye nohlala kuwe ulalelwa yikho. Oh, thank you, Father. Thank you Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Yazi babuza lapho. Ungubani lo? Ulwandle luyamlalela. Noma umenze njani? Awufundi. Besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye. Ya, Kanti lo ungubani? lalela singashishi sidlule. Anti sonke sizalwe emafemelini. Sonke ngithi akekho nje waqhamuka yedwa. Noma ungazalwa wedwa kuma wakho khona umzala nobani angithi. Kodwa kunalento le oyaziyo wena nje umhleli. Yokuthi kuningi lapha ekhaya la uzala khona. Okusekuxaka kancane. Manje kanti lona uphila yiphi impilo? Ubize abantu obathengele irayisi njalo umhlakantini. Andisangizwe. Wena owenza igrocery ngithi uthenga inkabishi, uthenga amathini, uthenga yonke into, uthenga isipinashi, uthenga inyama. Kodwa kube khona umbuzo ongapheli la ekhaya. Kanti lona ungubani? Bezwa angeke bakutshele futhi. Bazowubuza ngelina ngabawubuze ukuthi uzwe. Cha, ungakhathazeki. Okwazi ukuthi lo mkhonzayo kade beqala bembuza. Bambuze ngakahlatshwa la okwesibili eGolgotha. Kanti lona ungubani? Namhla basamenze njani? Hallelujah. Hey, Nkosi. Hallelujah. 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 Basazokubuza. Mama. Angikhulume lezinto eziwu4 bese sidlulela phambili. Nikhona? Bazalwane uzokholwa kahle. Ukholwe nje kahle. Wenza abathakathi Yeah, Baba. namadimoni abe nesinus. Aningizwa benani abe nesinus. Ngoba bacupha yonke into. Balindele ukuthi uzothimula. Uthimule bona. Bese babuza ukuthi kanti lo muntu ungubani? Nilalele kodwa bazalwane.
Uqina isimo uma sizobhekana nobani. Hallelujah. Saloni khona. Hallelujah. Ngiyabona ukuthi ubona ukuthi le nto engikhuluma ayikho. Awufunda uNumeri 22 uqale verse 5. Nisekhona? Ikhona esontweni. Funda Numbers 22 uqale verse 5. Amen. Hallelujah. Ngifuna wazi kahle. Angifuni ukuthi utatezeliso umthakatho wakhelene naye. Numbers 22. Verse 5. Wathuma izithunywa kuBhiliyamu indodana kaBheyori ePetori elingasemfuleni ezweni labantwana babantu bakhe ukumbiza ngokuthi bheka napha abantu abaphumile eGibhithe. Oh. Bheka basibekela ubuso bomhlaba. Lalela. Bheka namba abantu abakuphi? Kulumani baphuma phi? Baphuma eGibhithe. Basibekela ini? Buso bomhlaba. Manje yini emlimazayo la? Funda. Bheka napha abantu abaphumile eGibhithe. Bheka basibekela ubuso bomhlaba. Ya. Sebehlala malungana nami. Ngalokho ake uze manje. Ya. Ungiqale kusele laba bantu. Ngokuba bayamahlula. Balwile yini? Suyezwa manje ukuthi uSathane umbangela isinus. Ngokuphuma eGibhithe. Ngoba uphumile ezonweni akithi. Bonke abantu abakubukayo bagcina namakhala. Yini? Awu Nkosi. Noma ngena amen le. Usho antu wakho uvalekile emakhaleni. Ngizweni ngisho antu wakho unjani la emakhaleni. Angithi uyezwa ukuthi uqinene. Uqineniswa ngabantu abayihlalele lapha bamazi nokumazi. Oh Jesus. Bakhona abazalwane. Unendaba nabo la. Bayihambela bayihlalele entabeni kaJehova. Kodwa khona abantu abaqina naye. Uyabona nje ubukwakho noma ngabe uqashile. Kunabantu abangadli kahle iklabishi baqinene. Awu. Angiphinde. Nkosi yami. Angenze njani? Baba. Unabantu abathenga inyama abangakwazi ukuyidla izibeluhlaza. Ukholwa kahle uJehova. Uyezwa. Igcina isihlaza lapsidliwe ngamakhazi. Baqinene. Noma ungamenzela wona uyifake yonke into ongakasayizwa. Oh Jesus. Uxabe kuwe. Ungashongo Bezonweni Nkosi. izathu uphume Bezonweni. uyahamba uyezulwini. Athi abantu bayihambela bayikhenana. Kodwa manje sekunenkinga. Uhluke ngani kuba ngithi uyahamba uyezulwini. Sanibonani. Ngicela ukholwe kahle. Ungakholwa kabuhlungu ngenxa yesimo esibhekene. Kholwa nje kamnandi. Oh hallelujah. Sanibonani esontweni. We bless your name. Ni right. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu ongakwazi ukukholwa ukuthi uhamba nobani. Bakhona kanjani? Amen. Singavala sambe la. Inkosi. Ngithi thatha leli vesi ufike uvala umnyango lapha kwakho uyiphuzele ikhofi uhlele endlini. Umakhelwane ufika adlula athi ukhona akekho. Nkosi yami. Wengane za umama wena ukhona. Yini pho ungavuleki?
usabuvula uxake impilo yakho. Angeke ukukhulule manje. Kunabantu abangakwazi ukuphila kahle. Banemali, banakho konke, kodwa baxakwe uwethu ihleli iklabishi. Uyazwakala. Abanakho ukuthula. Uma ungabuza ukuthi umfunani uMazuza, akazi yini naye. Uxakwe ukuthi le mpilo iphilayo ixaka lokuthakathana. Hallelujah. Thakathana. Hallelujah. Hallelujah. Abantu lindele ukuthi umuntu azimbone ukuthi ugibela imfeni kuyakhala. Abantu abangigibela imfeni kodwa inkosi umelanga bathanda. Inhliziyo zibi Nisekhona. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Yes. Inkosi malanga. Ehlula ukuphila kwabo. Amen. Amen. Nikhona. Hallelujah. Sekonda lengami. Yini ke? Nikhona. Hallelujah. Yini ke? Funda iBhayibheli wona sithanda. Kalokho ke uze manje. Ungeqalekisele laba bantu. La, Ngokuba bayangahlula. bangenza njani? Hayi bayahlula. Yabona balwile yini 1990. Labantu abakwazi nokwazi. Futhi ababona ukubabona. Wena lapha bona bayambela lekude. Angithi ushilo uJesu. Yes. Wane ukukhanya kwezwe. Hallelujah. La uhamba khona uyakhanya. Hallelujah. Manje kuyinto ehluphayo la. Nkosi yami. Nikhona Hallelujah. balalela abazalwane. Funda. Mhlawumbe ngaze ngibe namantu basibanqobe. Oh, Ngibaxoshe ezweni. oh. Ngoba ngiyazi ukuthi ombusisa ubusisiwe. Nomqalekisa uqalekisiwe. Ya. Amalunga kwaMowabi namalunga akwaMidiyani asuke nenkokhelo yokubhula esandleni sawo. Ayesefika kuBhiliyamu akhuluma kuye amazwi kaBhalaki. Ya. Wathi ke kuwo hlalani lapha lobusuku nginibuyisele izwi njengalokhu uJehova yakhuluma kimi. Izikhulu zakwaMowabi zahlala ke kuBhiliyamu. Konke ngifuna uyithole lapha besithi na kanjani lento engiyiyo angisiyosuka kuyofunda wena. uNkulunkulu wafika kuBhiliyamu. Wathi ngoba nina madoda kuwena. Bhiliyamu wathi kuNkulunkulu uBhalaki indodana kaSipori inkosi yakwaMowabi uthumile kimi wathi bheka abantu abaphumile eGibhithe basibekela ubuso bomhlaba woza kalokhu ungiqalekisele bona mhlawumbe ngaze kube namandla ukulwa nabo ngibaxoshe. Ya. uNkulunkulu wathi kuBhiliyamu awuhamba nawo awuqalekisa abantu ngoba babusisiwe. Angikwenze njani? Awuhamba nawo Awukwenze njani? awuqalekisa abantu Ngoba ngoba kanjani? babusisiwe. Tshela lo muntu kodwa uzama ukuqalekisa wena ukuthi kade wenziwa njani. Usiswa. Bakhona abazalwane. Nekuthi ubusisiwe sekukhamba nje. Umuntu efaka ijazi ethi uzoqalekisa bani. Noma ngathela intele ziswezwa njani. Usiswa. Ngaphambi kokusekelwa kwesu. Hallelujah. Uyazwakala bazalwane. Asabishawa uvalo nomaphi. Noma ungene egazini usungusisiwe. Noma umdala usungusisiwe. Abathakathi bathakathi into ebusisiwe. Shout hallelujah. Alexander kanjani ubusisiwe? Mhlenesela kanjani? Bakhona abazalwane. Awuhlalanga mahala la. Uhlala isibusiso. Bakithi
noma ngaba unamali kodwa kumele isibusiso, noma unamntwana isibusiso, noma usebenzi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ay. Adlala usathana. Athi neke kulunge kwakho. Ushingane zami nezakho zingadakwa. Udakwa into ebusisiwe. Engekufele emgaqweni. Udakwa into ebusisiwe. Engekufele la ithakathwe khona. Yes, Lord. Yes, Lord. Bakhona abazalwane. Yes, Lord. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Fethela sezovala sithanda. uNkulunkulu wathi kuBhiliyamu, awuyuhamba nawo, awuyuqalekisa abantu ngoba babusisiwe. Bhiliyamu wavuka ekuseni wathi kuzikhulu zikaBhalaki, uyelana esweni lakini ngoba uJehova uyangalela ukuba ngihambe nani. uJehova unjani? Uyangalela. Uthi ngoba ngenze njani? Ayenqaba. Lalela. Khona ezinye izinto ozenzayo unqaba uJehova. Nqabile Nkosi yami. Hayi ukuthi unqaba wena, unqaba bani? uJehova athi no. Wena ngeke uhambe la. Kodwa abangani bakho ufanelene nabo. Kodwa wena ngeke wenze njani? Isizathu uyisise kubantu abangabusiswayo. Kwani uJehova uzama ukuyinwatanisa lento. Ujoyini uzama ukwenza ijoyini bese ufuna kuweldele. Uzovele kudabuke lapho kube nomfana. Khulume lokho okuncane. Noma kubuhlungu wena noma kumyeni kulungile. Ukubona indoda enhle insizwe. Yes. Yes. Isuke eBinoni yeDavidton. Yes. Ihwana lokwabo. Hey baba insizwa yakwabo. Hey. Hey uthi kodwa. Yeah. Ngiyawezwa amazwi loba. Yeah. Eish. Inambi icelo kuwe. Hawu mina. Baba. Kanti ubona ukuthi uzophunyuka. Hayi tashakile. Uthi bengunikile. La unikile. Emva kwalokho uthunyelwa u500. Afake no2000 ngaphandle. Uphuthuma umshado weviki. Kanti kukwenzeka imess yobuhle obonwa ngaphandle. Kanti ngaphakathi alibusiswana. Bese uthi bakwenzele phansi. Kanti uhlanganisa izinto ezimbili. Busiswe nezingabusisi azidli kanye. Noma ningambathisana ingubo entshe suka lapha kwaMusa. Kukhona into ebusisiwe nengabusiswanga. Uliwa phakathi embhedeni iDouble-bed. Basekhona abazalwane. Nikona? Yeah, what's going on? Wahluleka nokuleteza lephupha leliphupha. Khuluma nami. Wahluleka bani? Lephupha yini? Kunezinto ezingahlangani noma wena ufuna ihlangane. My God. Angini kunani? Kunento ezingahlangani. Awubamba ngesandla ufuna uDaniel 2. Qhubeka. Ngiswe ngwelapha nje. Hayi baba siyabonga. Uthi kwesinye isikhathi ungabosheshe ukubiza abahamba ngolwesine bezobulala usofa bakadlala. Kanti
Ubabulalisa nezinto le ayihlangani. Daniel 2 funda. Beqala ku39. Nisekhona esontweni. Asivale la sisakhuluma. Ujaya emondi nansi eduze. Uzwa ngo4. Funda phela. Emva kwalokho kuyakuvuka omunye umbuso omncane kunawe. Nomunye umbuso wesithathu wethusi oyakubusa emhlabeni wonke. Umbuso wesine uyakuqina njengensimbi. Ngokwinsimbi ixhokoza igxobe konke. Nanjengensimbi ekwaphula konke lokhu uyakugxoba waphule. Njengalokhu wabona izinyawo nezinzwane, ingxenye iyibumba lombumbi, ingxenye insimbi, uyakuba ngumbuso owahlukeneyo. Kepha kuyamba kuwa amandla insimbi, njengokuba wabona insimbi ixubene nebumba lodaka. Njengalokho izinzwane zezinyawo zaziyinsimbi ingxenye nengxenye yibumba, umbuso uyakuba namandla nganxanye, ngakwenye ingxenye ube buthakathaka. Awuphinde umbuso ube namandla ngophi? Nganxanye. Enye ingxenye ibe njani? Usayizwa le nto engikhuluma ngayo ukuthi noma kusembhedeni owodwa ukhona ukubuthaka. Asiyeke funda wena. Njengalokhu wabona insimbi ixubene nebumba lodaka, bayakuzixubanisa nenzalo yabantu. Awu. Kepha bayekunamathelana omunye nomunye. Njengoba insimbi ingahlangani nebumba. Kube kwenzeka ukuthi basenze njani? Kodwa kungenzeki. Iziwa ngoyedwa la. Uningi kuzama ukuyihlanganisa. Ayiyalena wena. Ayiyalena. Uzama ukufaka upende. Uzama ukufaka iplanga. Akuhlangani. Amen. Unino gogo bethandaza. So gogo betha. Bethi lenda ihlanganiswe. Ayihlangani. Ibumba nensimbi noma inensimbi noma uthanda. Awukwazi ukuyiwelda ihlangana. Ngikona. Qondela ukuthi unento onikelwe yona ukuthi mawumzalwane lesibusiso. Mawubona okunye okubona ngamehla akho sorry. Ngeke kuhlangane kade akubusiswa njengawe. Oyixubanisa. Nisekhona. Bakhona abazalwane. Haleluya. Wathi yahlanganisa. Baba. Nkosi yami. Ipati namanzi. Landani ipali sihlanganisa. Uyabiza ukuphile ko ngoba akekho uhambe ucingela ukuthi kuhlangene kwabusiswa yinto. Lokho usondela kukho kwenziwa njani? Babusiswa. Hayi bo ngikhuluma nani. Lento ihlanganisa nayo yenziwa njani? Babusiswa. Hayi. Amen. Oh. Nisekhona.
Akusinto elula. Lengikhuluma into ebiza kakhulu. Into enjani? Ihlula abafundisi bafaka izibuko. Bayifaka zodwa. Oh, Jesus. Umfundisi kwenzenjani? Uhambisene eklinikhi uphethwe istress. Uhlanganisa into engahlangani. Hey. Nabaprofeti bamanga bahlala esontweni. Hayi ngibonise mina yikho sekufanelise. uJehova ushilo. uJehova ushilo kuphi? Nikona. Lunga wena noJehova wakho. Uze kuthi bayizinto zibheda ungasolo omunye umuntu. Wazi ukuthi indaba isuke kubani? Hallelujah. Oh Jesus. Yo, sezovala umaka siqedana. Kodwa zovala ngicela ufunde leli vesi. Yehova. One oh six, fundo 20, aqala 27, fundo 28. Funa ukuzwisa nje lokho okuncane. Sanibonani. Ehubo 106. Awufunda 27 bese uyagcizelela lapha ku 28. Ngifuna ukuveza ezinye zezifo oyitholayo. Ongena kuzo ngenxa ukuthi awuzazi ukuthi ubusisile. Bese udonsa u-ati wakho. Funda. Kaloko waphakamisa isandla sakhe ngakubo ukuba abawisehlane awise nenzalo yabo phakathi kwabezizwe. Abahlakazi emazweni. Bazihlanganisa noBhali Peori. Bahlanganisa uJehova. Bazihlanganisa. Eshimadoda. Yiba benze njani? Bazihlanganisa. Eshilo uJehova. Funda. Bazihlanganisa noBhali Peori badla okuhlatshelwa bafileyo. Bamfunula ngezenzo zabo. Kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Lalela ke. Siyabona ukuthi kunabanye abamosha umjovo eclinic. Waphela uAmini. Aphelile amaphilisi aseklinikhi. Ngendlela kuyihlanganisa nento engahlangani nayo. Uthule duwe esontweni elingaka. Oqaphela ukuthi uyihlanganisa nani. Okay. Bazihlanganisa noBhayibheli. Isifo sabhoboka kuJehova. Sabhoboka phakathi kwabayihlangani. Uyayibona ke ingozi ukuyihlanganisa ukuthi njani? Yes. Amen. Amen. U97 wabantu laba abaphatha iBhayibheli. Abaguliswa u97 ukuthi bahlaselwe yiflu. Ukuyihlanganisa. Kusiyami. Angiphindi niyangizwa. Yebo. Iningi labantu ababizwa igama likaJesu. Yes. Abalinyazwa uSathane. Yes. Balinyazwa ukuthi bajwayele ukuyihlanga nalezi zinto ezingabusiswanga njengabo. Kusiyami. Bhoboka isifo Nkosi. Kusiyami. Ay, silekelele mama. Sisize Nkosi. Silekelele mama. Yes. Uyabona afuna u17 ka105.
ngifuna ukulungisa clarity khona lapho 105:17. Wathuma indoda phambi kwabo Yeah. uJosefa wathengiswa abe isigqila balimaza inyawo zakhe ngamaketana waboshwa ngensimbi. Yebo. Base kwaba isikhathi elagcwaliseka ngaso izwi lakhe. Izwi likaJehova lamhola. Izwi likaJehova lemessage. Lamhola. Lalela umuntu ongahlanganiswanga. Lamhola. Into ebusisiwe. Yaboshwa ngensimbi. Nkosi. Yaboshwa ngeketango, yahlaliswa ejele ingathanga. Ayizange ibize udokotela. Uyezwakala? Ayibizanga muntu. Kwaze kwayisikhathi iminyaka engabali. Josefa yini ungakhali kangaka? Ngizokhalelani ngoba ngosisiwe. Ngizolindiswa la. Ubeke nkulu. Ulinda yini? Noma kumnyama noma kuyakhanya. Kuweze kube isikhathi okumele izwi lakhe limemeze. Nikhona abazalwane. Le sathi ungakhuluma nalezi ntombi ezindala. Sukumani namathithi ngikhuluma kodwa. Sukumani. Sukumani. Hey, sukumani. Nihlalele phansi. Ngithi le nto esikhuluma ngayo. Ngena kini nje. Isimanga. Okwanje okunje. Ungakhaleli into enemoto ehamba ngeBM 740. Izoshayisa ingakafika eCrystal Park. Umusuku washayisa waphina dithwa. Wapholishwa. Sihlala zize ivele la inwele ezimhlophe. Ngiyakuzwa. Vele kuphi? Ubisikhathi siyeza. Uma sesifika sibabheki bonke la. Sivele sifikele wena. Sezimhlophe. Ngiyakuzwa. Angithi uyazokwazi ngoba isikhathi. Walinganiswa isikhathi. Lokhu ehlile. Ebushini. Enjani? Nilalela basi. Insimbi ingenile zathi tse. Hayi ukuthi uhleli nje kumnandi. Uyashisa. Mawuqhubeka lapha ngithi iBhayibheli kwazi kwavela ithanga. Esikekile. Joseph kodwa wathi noma ndinganqamuka ngilinde isikhathi. Uyalinda ulinde ini. Soze sifike. Hallelujah. Masingafikanga futhi ngilindele insimbi ngibulala. Uyezwakala? Lapha usinto kanoma ubani le. Umuntu ufanele ayazi into ayihlalele. Nasekholweni umzalwane ungabani insuku zokuthi uJesu ufika nini. Amphinde ungenze njani? Uthi insuku zikaJesu ufika isikhathi sakhe. Ukuthi kuyabanda noma kuyashisa noma nibalele noma ulambile noma ngabe kunjani kuyoze kube isikhathi. Baba siyabonga. Bayakuthuka noma bakuthuka kuyoze kube yini? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Bless your name. Thank you, Jesus. Worship your name, Jesus. We give you the praise, Father. Hallelujah. Ephanga lena. Hallelujah. Ephanga lena. Hallelujah.
Ngiyabonga sithandazo.